Ya kabyanga. Ngizohluleka ukukhuluma naye. Khuluma naye baba. Ngizohluleka. Khuluma. Yebo, So phethu hamba yana. hamba grand Kabiyama. Ya. Usuyahamba manje ne? Hayi ngiyahamba Kabiyama ikwenye indlela mfethu. Ya. So uzizwa kanjani njengoba uhamba phethe ekhaya? Wawufike nini la eSouth Africa? Lana kahle la ngifike 2013. Ya. Ya. Before ngishala lapha eMaritzburg. Ya. Ngishangana amajita kona uMayayi, Ya. uMabonge, Ya. uSibu, Ya. uNdo, Ya. uNketho, Ya. uWanda, uLifa labo kade ngishala nabo la majita labo. Ya. Siphila sonke. Ya. So South Africa wena imuphi umsebenzi obuwenza mhlawumbe la eSouth Africa? South Africa lana kahle ngafika before ngasebenzela ama-India. Ya. Ngiyabona manje imali ayikho lapho besebenzela le udoti lapho. Ya. Ngaqala ke ngase njani ngazivula ibusiness. Ya. Business walivulawa. Usebenza umsebenzi muni emandiyeni? Umsebenzi wama-Indian ngasebenza kuBana Peter. Ya. Mangisuka lapho uBana Peter ngaqala noMabonge. Ya. Savula indawo yethu kancane. Ya. Masivula indawo yethu noMabonge watholakala ama-customers ngisho njani lapha engisebenza khona lapha sithatha inamba abantu. Ya. Manje ke ngabona ukuthi ibhizinisi yakhula ngibona ikhuphuka manje. Untshontsha ama-customer kahle kahle. Kutshontsha ama-customer Indian. Ya. Ngatshontsha ama-customer lama-Indian ke kwenza njani nathi no. Wathenga ama-tools aba nama-tools 100% wakaphelele futhi. Ya. Kwaqala kwaba grand. Ya. So ufundise obani obafundisile la eSouth Africa umsebenzi? Number 1 uMabonge. Ya. Leyo ma-birthday makusho ukuthi birthday friend Ya. uMabonge. Ya. Ya uyangazi futhi ukuthi ujima kanti ngishaya nabo futhi ibhola labo ke. Ya. So wena umphathi uPanbita uwashiyile namathuluzi noma hambe nawo? Ngibashiyile yonke into mangikhuluma manje ke noma ngizomfonela manje inamba yabo nginabo ukuthi uyezothi confirm ukuthi angijali ngikhuluma eqinisa la. Ngibanikela amathuluzi bakwazi ukupenta imoto bakwazi ukulungisa bakwazi ukuscripa kwamanje mina ngeze njani ngiyabuyela umuva manje ayikho enye indlela ngizoyenza yabona. Ya. Manje wena why wena ungayigibeleli uzolinda amabhasi ngoba phela ubusebenza? Okay yabona manje mangilinda ibhasi kanje. Khona something government want to pay for people for coming here. Oh yeah. Just why ngilinde lento le imali le yamahala le ngiyithole ngifumene le. Hayi ukuthi kwamanje ngiyashubheka cha. Kodwa ngifuna izinto zami zonke sezihambile emakhaya. Kushodani ngithole le imali le mahala government yasimala. Yebo. Ngiyithole le ngifaka igogweni ngihamba ukuqala nami futhi ibusiness yami emakhaya ngigobeka futhi ukulungisa izimoto. Kodwa banjani njengoba usuhlale nje nabantu balapha eMzansi banjani ukuphila mhlambe nobubaba? Okay. Yabona umuntu wala Zanzi South Africa futhi angifish kuna abanye abantu ba right ba grand bakwazi ukuphila nabanye kodwa bakhona abanye abethu abafowethu futhi kanje amaZulu kanje bathanda iphukwe lomunye umuntu iphukweni wabona ume kahle nje emngana masamba siphuze ke ukhosha ukuthi unomndeni lemuva nje kodwa bakhona abanye amangane ba control futhi ubona manje lento asize kanje kube grand ungazazi nami futhi ukuthi ngizoba kuthi ngiphila nabanye abantu yabona yabona ukuthi okay kwaba grand yonke into impilo yakubeka ngathola futhi ingane futhi nginengane vele wazalisa ba umZulu noma yomuntu lo mama lo ngeke ngimthule igama lakhe yabona sengisho ukuthi umZulu noma yebo vele wazalisa umZulu yebo khuluma phela isho lo wena yebo ingane 1 ligama lakhe lengane usiphelele manje phela uyamshiya obvious phela ngithi bathi ukuthi ngikhokhe imali iphelele manje ngikhokha ngemali iphelele manje wena uncamela ukuthi ugodla imali kunokuthi uthathe ingane yakho uhambe nayo. Hayi phela manje phela lento you can come back again this one you can come back again same like 2014 ngihambile ngaphinda ngabuya ngithi yonke into yahamba angithi kuzovota manje la kodwa vese umshana afanele asale wena uhambe wedwa ubuye mhla uphethe amalobolo. Ngubona just ngithini ngiyabuya ngihambe uzama le mali manje ingane yakhe ibisina ngake ingane yakho wayengayilobolanga? Okay kwamanje ingane ina 5 months 5 years manje not 5 months 5 years yafunda lapha ecrash icrash imalini u-free 50 icrash yabona izokondloba ngoba uyishila acha ngishile ikhadi likhadi likhona likhadi modi ngiyagroza manje ngizofuna uma ingane mumuze manje ukuthi angishaka ikhadi noma cha angikhuluma amanga khadi ngisebeza yabona manje uma wakhe uyimisele ngokuthi umlobole uma wakhona uma ingane intombasana uma ingane yami washona manje lapho usele khona usisi wakhe nokhona umunye ubhuti wakhe ushala khona la ingane yakho washona uma ingane yami uma wakhe uyashona
ugogo wengane. Yebo. Ya. Manje wena umlobola nini usisi lo? Usisi lo. Amalobolo thina. Phela manje indaba yemalobola bafo isikhathi ngiye lapha ya. Yeah. Sakhulumisana ukuthi ngizozimisela kodwa ukuqaleni ngakhipha imali encane nje asiyona imali eningi nje. Oh siwalobola. Angilobolanga angithi manje mawukhipha imali engane bathi nisewulobolile ungalobola umuntu. Yeah. Yabona laso ngafaka imali encane kubambisa nje. Yeah. Ukuthi ngibone ukuthi namfuthi ngizogubeka ngisame kancane kancane. So manje uyomthatha nini ayobona abazali bakho ngoba phela kubalekile ukuthi bembone umakoti wakho. Okay manje sikhulumisane lokho kaloko manje nalomuntu uthi ni must wait kancane. Ngiyazi mina mfuthi ngeke ngizomfoster. Yeah, yes. Kwamanje ngishile into yami ibalekile lapha kubo. Yeah. Yeah, njalo ngishile futhi ngizobuya back after come back. Yeah. Sizobona ukuthi senzenjani. Ngihambe lento lezo ithayisa sithole le mali mangibuya back. Ngina ubana mina ezingihlala nayo ngina 6 years. Yeah. Sele indawo yi1. Yeah, wena ase expire vela amaphepha aqondile. Angifuna ukukhuluma manga futhi angena umfakazi. Kaloko manje uzothini ipaper ngine kusebenzisa ipassport. Yeah. Hayi ipaper ngihamba amafias. Yeah. Ngihamba ngalutho. Kodwa ipaper ipassport phela nekhona. Yeah. Kodwa unamaphepha okusebenza la. Hayi umvumo ukusebenza wala South Africa ungekho. Yeah, manje kunjani le eMalawi eqhawela kithi? Kala kithi Malawi ya depend. Yeah. Kuthi uphethe nisanje uyawazi umsebenzi wasanje noma awazi umsebenzi wasanje. Yeah. Mawuthi awazi umsebenzi ezanje Yeah. uyalahamba phela. Oh yeah. Yebo. So manje phona wayiphona intutheleka la eSouth Africa ngoba phela le Malawi khona mwazi imisebenzi right. Okay. Angithi imali inyuka ayifani. Oh. Yeah. Yeah. Hayi mfowethu hayi. Ngifisela indlela enhle eqhawela kithi yonke into ibe right ne. Hayi ngiyabonga mina bhuti umdala. Kodwa manje ile inkinga manje. Ya ubona umthakathi awusebenzile ubona ukuthi angasebenzanga bebe abantu singahambanga yibona. Yeah, ubani? Umthakathi. Awusebenzile. Usebenzile. Ubona manje buka abantu baphethe amafridge. Bayapha amafridge. Umthwalo ungaka mfowethu. Hayi mafowethu. Usebenzile lo mjita mfowethu. Hayi indoda enamakhanda amabili lo muntu amsholoza impela hayi. Manje nawe ubusubalekela i30 nawe. Phela uthede phela asazi ukuthi kwazi khona ukuthi kuzekalani noma kunjani. Ngeke uthi must this is my life my man. Yeah. That's why ngibona umntaka ubona manje ukuthi sibanga kanani abantu bala. Yeah, true 7,000 plus. 7,000 plus. Abanye bafuna bayeza manje bakhamuka manga kanani manje. Yeah. Uyibona? Hayi. Ngathi bethu yonke into ingahamba kahle ne. Hayi ubona mina nginankinga. Yeah. Ngizohamba. Yeah. Uzobuya futhi ngizobuya ingane yami yokuqala le. Hayi bondoda ingane yami yokuqala le ila. Anginangani le. Anginenye ingane le anginamfazi angithipitanga le. Oh yeah. Qala ukuthipita la eSouth Africa. Oh wena uqala ukujola la kahle ngamaZulu nje. Cha ukuthi qala ukujola. Umuntu wanizalile ingane. Funa ngayithembe kayona le ngane. Ngashaya ama-tennis mangabe mfowethu. 3 times. Ayithembi. Oh phela before ngayithembe phela. Phela ubona iqiniso futhi mina ngishaya iqiniso ebalekile. Ngayishaya tennis mangabe kawu free. Washa ama DNA. 800 ngayithembi kubona imshobo la wena kahle yabona. Ayiphika nama DNA noma yefuna. Hayi bavuma wonke aphelela. Why wena wenza iDNA? Wawungathembi? Baba phela kuyadlala emhlabeni mfowethu. Ubona ingane mfowethu awuqali mfowethu amanopukesi. Ubisi. Yeah. Ubona u2 liter lo mina ngawazi u2 liter lo. Hayi bukabe endoda. Baba. Sesa baba ubona amantombazana manje bahlakaniphile manje la. Wenjwe ibhomu la. Hayi baba. Ukusebenza kanjalo. Kodwa ke banjani ukuthanda imali? Banjani ukuthanda imali abantombazana abazulu? Yayibona ke manje la makunje. Hamba uye lapha ePata wethu uzobathola ke lapha. Hayi ncaba nje sawubona uba la. Yabona inkinga mfowethu amasisibeni sometimes wethu bajwayela. Yeah. Bafuna umuntu babona ukuthi uyasebenza. Ubona sikhathi mawuphela umsebenzi bafana namantombazana bale Eastern Cape. Angithi basho tata ngifumene umsebenzi usho mina ke manje lapho ngivuka everyday kambo osebenza. Egcineni uthini ufuna idatha. Cela idatha. Ngicela ivoucher. Hayibo. Thatha CV hambo officer le. Hayi cha afone futhi tata ngifumene umsebenzi hawukhama. Hayi kodwa ungichazele qhawula usichazele ukuthi mhlambe intombi mzwana uyishela uma wengane yakho qhawula ke nje yamchazayo ngawe awusuka. Okay suka madoda. Okay so uqala kanjalo lapho emsholozi. Yabona bafo le uma mengane sigade lapho ngisebenza khona yabona. Uzola khona bona ufishane nje. Mina umude yabona.
ngibona nje lokuxoke naye mfowethu usihlonipha intombazane usihlonipha yabona ukuthi usihlonipha Yeah. ngimvimbe ufunda high school yabona Oh yeah. uzula khona lapha ngisebenza khona eduza khona ayi ngiyabona manje le ntombi le Yeah. i right ngiyancenga mhlambe Thomas kabi yami Yeah. Thomas ngincenga nje ayi lo start ngamcela nje ngingayazi ukuthi umakhelwane yabona Yeah, yeah. phela mina isikhathi seningi ngingashale njeni Yeah. ngihamba usebenza amount yabona hayi ngibone tata lo ntombazane njani uzula wevilitela hayi inyelanga ngicele nje ngicelele inamba nje Yeah. ayanika Yeah. ngefone ifoni le voicemail hayibo ngaphinda ngafona futhi voicemail ngathi hayi forsake hayi kusase kwakhona futhi yazula futhi hayibo siyindaba esikani athi ufuna nda hayibo akucela nje awanika ke inamba straight nje wanjela ukuthi ubona manje unganifonela usuku Yeah. lathi okay ngamcela inye game nje ngakhumbula 20 ba around 2016 yeah lezo sikhathi hayi ngahamba naye imolo bona khona imolo lapha Yeah. sambe imolo sasikipha nje bona usikipha mnandi nje sambotsha lapha emasiqetu Safunda njalo. yosafunda njalo Yeah. hayi ngasikipha nkabi yami nje Yeah. lokho ke hayi wanikhombisa izinto ngambuza ukuthi sizosha yini la hayi sathi angakazi yini noma ukuthi nginamanga nje kodwa ka ishambe yini noma ipiza nyana noma yini lento le Yeah. Yeah. ukuze ukhala kahle hayi wanibuza ushala lapha ngamtshela ngishala indawo ethizo athi oh sure ndathi hayi sure ngingayazi ukuthi umakhelwane wami ngapha lapha ngikasha khona nami futhi Yeah. hayi enye game ke mangifuka lapha nje ukuthi ngihamba uyiwasha ke phela ubona umuntu awona intombi yangethu uyasiwashela nje ngibona manje ngibheka ngapha nangu lo muntu Ish sezokwashela. hayi ngiyambona lapha kubo lapha Yeah. hayi ngathi oh kadoshala hayi kwazula Thomas angandivakashela kodwa lapho sikhulumisana efonini phela namfuthi ngiyisaba phela ngibona ukuthi incane ingane ubona ingane inyana nje Yeah. inabani lezo sikhathi ina 22 Yeah. yeah mina lapho ngina 25 lapho Yeah. Yeah. kwavuma kwakonda Yeah. hayi sitshele Fomazi hayi wanivakashela impela nje nami ngiyabona ukuthi Usumnamathela silwane. hayi indoda ngajuluka ngesisale nje ngimsaba futhi kodwa manje ngizocala laphi phela bakafana laba mntombazana ubona intombazana futhi iziphathe kakuhle yabona Yeah. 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 ubona ninje yakho intombazana ubona lethe kwini manje futhi isikele musuda manje lana Yeah. uzothi nema 2000 ubona ama 2000 ubona bathanda imali bakathanda amandoda Yeah. bafuna imali awuntshele ke futhi hamba lapha ilesi Yeah. la se workshop yabona lesi ngaba eduze ne workshop Yeah, ngiyabona. uzobona ke bacela lapha izingane zaselesi lapha Yeah. zifuna lapha utshwaleni Yeah. hayi Zifuna imali. zifuna imali Yeah. mayivumile lapho uhamba nayo kodwa le ingane lo ingane yami hayi washonipha nje anganazo isikhathi leso kodwa wantshela ukuthi anomuntu namfuthi ka forced Oh, wathi today unomuntu? ngamtshela akashe wena Manje phona ke wena pho wahlala kanjani naye uyini le imchaza kuwena into yanikaza kwayena futhi indlela washonipha ngayo kuyena yini owathi iyamchaza ngawe ezeqoma ya alright ubona sedele ngihamba na isaskipha le Yeah. emall Yeah. ngifake ibhluk yami yalile Yeah. original shanties hayi le blue ka 30 rand ama stop ya le yalile ya 600 Oy relay. ya 600 Yeah. ngafaka lo star wami la uqondile iboot uyazi phela ubona mawufaka o star Ayi. sewuqedile ke la ngafaka iskipa sami la Nike la Ayish. ngasifaka isiqoko sami ngapha esemla kusoso waselapha esesowethu Yeah. iblue kuyila Ayish. sengicede ngifaka ngumnandi nje ngathi hayi ngiyasikhipha nomama yabona Yeah. wona khaza kade wena ushukene kanjani abantu basimana hayi Mfethu. ubona mfowethu umuntu inkinga ukuthi uqhamuka phi indawo imali awuyonke iThekwini yonke abonye abantu baqhamuka eNtuzuma Yeah. ena kwaMasho enenanda lapha kodwa iThekwini injani iwana ngithi Yeah. kunjalo imali awu Yeah. awanikazi ke intombazana hayi kusasa kwakhona sashala wantshela manje ufuna wena uzonilinda mhlawumbe akhulume intombi indoda yakhe leya wathi hayi mina ngizozwa ngawo mawuredi Yeah. hayi nye game wantshela hayi yena wantshela Wena wagudluza umuntu kahle kahle wayekhona umuntu wayithandana naye wena wamgudluza wena kwasala wena ngamqosha futhi ngamqosha naye ngamkuphela mawubona intombi esishonipha kabi yami hayibo hayi ngamkhashela kanje ngenyawo umana kokumzulu lo umkhahlelo kampela kumzulu mfethu yabona lento manje shothi lento yasichazela ngempela ukuthi yabo phela bakhala ngokuthi thina amaZulu anento encane hayi abanamanga mfethu ubona kodwa kahle kahle liqinisa mfethu uzophuza kanjani futhi intombazana imithi lento uthayisala emgwaqweni la yeah uhamba uthenga iphilisi
hayi intombazana uyiphuze iphilisi mfowethu mova lo kanjani umzimba wakho esinjani uyesha lento le le pipi ngeke savuka hayi ngeke uzophuza iphilisi mfowethu intombi ngeke sakuzwa lutho nje hayi iphilisi wapho uthenga iphilisi la emarket manje nina nisha ngo live nini live 99 bafo hayi ukuthi indaba ukuthi hamba uthenga iphilisi ayisebenzi lento iphilisi wena usibulala umzimbeni lapha tshela nje hayi kodwa qhawula kuyabonakala ukuthi ngempela usebenze phana beat ngibona ngisho izandla awuphakamiseli la abantu bekubona izandla nazi izandla hayi kuzosebenza ngempela ngizofuna imali ngempela ke la kodwa manje isimo siyaphoqa umthakathi uthi ni go back your country must come back after 10 years. We can wait for 10 years, my man. I'm waiting after 3 months, 5 months. I got my children is here, my man. Yeah. I want to see him again. Sabonga mngani wami yes. Sabonga kakhulu bhuti umdala. Unibeke kwa DJ Tila ukuthi hayi. DJ Tila. Ubani bana umphindele. Hayi uDJ Tila. Vele ngiyakwazi vele umngani wakho vele. Umphindele ya. uDJ Tila. Yeah. Umphathi wa MC. Uthini? Ayo bala ayi kamyama yi. Ayo emashini Nicely. ungaqhamuka sebenze njani nje mathungene emashini Ngithi abahambe. usho nawe kumele uhambe But ngoba ngimuntu omnyama ngifana nawe ngeke ukwazi ukuthi ngisukaphi. Makuthi akaze ngikhulume. yeah Ngoba sonke siyafana sabantu manje emnyama. masiqala sikukhulumisa sithi awuvume Kanjani uzongikhulumisa kanjani? phela kuncengana lapha futhi awuvume Hayi nginami ngizocula nje ngendlela akucula ngayo. Obvious. ya makuthiwa nje akenithatheni mkhonto Angimthathe umqondo. nibambe niphakamisele phezulu Nibambe niphakamisele phezulu. mangenjalo Mami njalo. kuzosala phansi hebe Hebe. usuthu Usuthu. mangithi mina Awusuka. uthi wena usuthu sho thani usuthu Usuthu. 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 wathinta uZulu udakwe yini wathinta uZulu udakwe yini wathinta uZulu udakwe yini Wathinta izulu udakwe yini? awu badoda yilela indololwane le yini le yanto leya yini le yanto leya uphakamisa ingalo Indololwane. yini Indololwane. yini Indololwane. ayikadeyishake ayikade wafika mngani wami ya mfethu awuzazise mngani wami Ya mina ya usondele noma usondele ngala mama license mina nguSmile bafo. ya sondela ungabaleki sondela ungayikude ukhulumele phezulu ungesabe Ya ngiSmile, iSmile igama lami. Ismail Ismail yes. oh ya Ya. ilaphe uphuma kuphi Ismail Ngiphuma eBurundi. Burundi Yes. okay uIsmail uphuma eBurundi simthola la kule genge ekhona la yaseMalawi yini ekwenza ukuthi ube la ngoba sizwe ukuthi wakhona igenge yaseMalawi lapho Ya ngizo experience isimo lezi ngisibona la. Ngoba nami zingavela kumina because nami ngisuka laba suka khona. Yabona. So ingakho nami ngifike ukuthi ngize nami experience ngazi ukuthi la ngihlala khona is not ekhaya. Ngoba lento enzeka kubona ingenzeka nami kumina. Yes. Ingakho ngila. awuhlali la ayithinti wena lento ngoba phela nawe uyaxoshwa bathi hamba nawe ayithinti wathi manje lento yenzeka kubona nawe ngenzeka kuwena No, angithinti ngalendlela but from situation yokuthi yesimo iyangithinta. yeah Yes. Because kuba ngathi ilife ithi nje kunyakaza nje baba. yeah Yes. ya kodwa wena awunayo inkinga ngomhla ka30 ngeke uhambe right No, angina inkinga ngoba ngihlala la ngomthetho. oh yeah Yeah, makuthi kuzokwenzeka ukuthi bangithathe la, makuthi uhulumeni angangithatha la ngimhambise ekhaya is okay ngahamba but not ukuthi umunye umuntu angavela ngitshele ukuthi ngiyahamba because mangila ngomthetho. Mina ngine passport la. Yala eSouth Africa. If mama nje ngifuna ukugoduka ngayigodukela. Nawe namaphupho okusebenza yini uyasebenza usebenza No, ngiyayisebenza bafo. yeah uyayisebenza Yebo. yeah so manje unayo imvume ukuthi wena uyisebenze ngoba phela kumele ube namaphepha ukuthi wena uzoyisebenza Amaphepha wami mfethu abhalwe ukuthi ngingafunda ukuthi ngisebenze. oh yeah Yes. Ingakho ngina imvumo. Makuthi amaphepha athi ukuthi ngafunda ngisebenze angiboni ukuthi into ukuthi iyiphi into yenza wena la umsebenzi wakho
mina ngiyilokhuzana ngipanel beat. Oh iphanda beat. Yes. Yeah. Ukhona umuntu walayo South Africa mhlawumbe osebenza nayo somfundisile umsebenzi. Hayi bakhona mfethu makuthi umuntu uyathanda ukufunda angafika azofunda. Bakhona yini sobafundisile balapha Bakhona. Khona yedwa ngamfundisa naye wabona ukuthi hayi sekuyabheda wabaleka hamba wayenza car wash. Ngoba akaboni ukuthi lento enzayo ukuthi ingakwazi kumsiza nge future. I-car wash ayisizi lot mfethu. I-panel beat ungayenza noma kuphi. Ezingoba wala ungakwazi ukuthola i-company ukuthi ikwayirishe. Thina si ready ukuthi ukufundisa skills. But he just started abantu abafuna ukusebenza. Ngiyabona. Obani abangafuna ukusebenza. Ngiyabona umuntu manje uthi afuna ukuthi simfundise skills nawe ungafika nje ngifundise mfethu. It's free of charge. Ngiyakhumbula ukuthi uhulumeni buzama ukuthi ukufaka abantu imisebenzi bahola 2700 babafaka kuma company ukuthi bayifunde skills. But uthola ukuthi umuntu ukuthi yafika sometime once in a week. Afike nje asebenze sometime yayeke. Afike asebenze ayeke. Makuthi ubona ukuthi sekuzosondela inyanga ukuthi athole le mali uyafika nje ngoba akekho supervisor ngoba i-government into yayenza yafaka umuntu uyachoose if I want to be a panel beater ngoba mfuna kuba ilokhuzana kwenza i-spray so uthola lama company ukuthi bacela ukuthi sibafundise i-skills asiholi not ukuthi basolela it was free but indlela ngibona ngayo ukuthi i-South Africa people they just complaining but uhulumeni it try ubabonisa ukuthi labo bantu ngoba bala bangakwazi ukuthi kunishela ukuthi nani nifunde i-skills in the future nami nisale uyabona mina ngoba ngikhula bafo mina ngahlula isikole since grade 3 that time maybe I was being like ngicabanga ukuthi I was 11 years because I delay ukuthi go to school. So mina ngayeka from the grade 3 mina grade 3 ngayishiya grade 3 lapho ngoba ekhaya thina makuthi uyahluleka ukufunda into bayenza bakwambisa ukuthi to go and uyofunda skills if makuthi ukhona umakhelwane one garage ukuthi ngihambe ngiyokushiya lapho ukuthi ufunde skills mina ngifike la South Africa I know how to cut the hair I know how to do the panel beat so ekhaya for AGM mean because ekhaya mawuhluleke esikole they have to put to go uyofunda skills abakuyeke ukuthi uhlale emkaqweni because it's free of charge semi nami ngaletha umuntu wakini ukuthi lapha egarage ngimfundisa skills I'm ready and it's free of charge so unazi ingane la eSouth Africa noma ngakwesakho mhlawumbe unazo ingane nginengane zo 3 kuphi la eSouth Africa la eSouth Africa Uzane ngake? 3 Uzane iyodwa ina 14 the second one in a 7 the third one in a 4 uzalisa abantu bangakini noma amaZulu noma umZulu uzalisa amaZulu umZulu ya Indaba upheqose sibethu kuphela. indaba la no mina mfikela ngimncane bafo mfikela on 2005 so 2005 my age being now almost like 20 so ngimncane yabona so akaze mina ngibe ngihlangane nomuntu wasekhaya ngoba ngisuke lapho mina akaze nginento angaze ngishiye intombi mina ngoba ngifikela ngimncane so wena nje umkhuba nje uqala ukwenza la ngamaZulu South Africa waqala nje ukuthandana nabantu wakuthandana namaZulu wenza umkhuba wazozala ingane wazalisa ingane amaZulu ne not umkhuba cha phela umkhuba sex nje umkhuba ngithi so sibiza kanjalo thina nibiza kanjalo so nje inakhujana yakho so kwenzeke kanjalo ngakwena bekunjalo bafo so nje kunjani ukuthandana namaZulu ku right bafo ngibona ukuthi ukhona inkinga ikhona kanjani uthanda imali hayi no wami mina akathanda imali ngoba it's like we growing up together ngoba mina ngimthole ukuthi usamncane with my age umthole sayitshitshi yes wayishayela itshitshi emhlangeni Mfethu ayike wala ke manje ingane zakhe zonke lezi u3 noma ezinye uzalisa amanye zonke izami bafo sina no esengisho ukuthi umama oyedwa ya
ya mama yethu. Hayi mfethu ayingeke Yeah. ayiwinkunzi mfethu. Manje uyilobola nini lezi ngane nomakoti umlobola nini? Ngamlobola soni bafethu just starting ngisabona ukuthi isimo nje indlela ukuthi isimo kanjani? samba ngayo. No, isimo indlela samba ngayo Oh, kwa manje ngithi Yeah. ya izinto zenzakalayo. Yeah. Manje kwamanje ngisathi relax kancane. Manje banjani- Kodwa mina ngimisele ukuthi ukumlobola. Ya manje banjani-ke khweni lakho kubo kwamakoti bakumukela nje kahle umkhwenyana wabo sibali yabo? Nicely bafu awana nkinga nje. Yeah. Since nje siqala ukuthandana naye. Bajabulela ya. Yeah. Hawu mfethu yazi yona into right leyo Yeah. ne. Ya. So ya khawula mayifethu siyabonga mfethu ne. Sure bafana mina. Awu inkunzi mfethu ayisifisela inhlanhla. Ya into nje sifisa nathi ukuthi mfethu sama Africa sonke. Uyabona? Yeah. Kumele iAfrica makuthi si unite Yeah. singalungisa umhlaba bafu. Yeah. If makuthi si unite. Yeah. Uyabona into makuthi unite. Yeah. Unite ayikho into engangihlula kuyenza makuthi ni unite. Yeah. Yeah. Ngoba sonke sabantu bemnyama bafo. Yes. Difference nje Black ukuthi people, ukhuluma icolor but the same. Yeah, we are Mina black. mangangena kuwena manje ngime kanje Yeah. ngeke ngikwazi ukuthi ngisuka. Yeah, But true. ma umlungu mangena la uzoma la eduze kwakho obvious uzokwazi Yabonakala, ukuthi yeah. esuka. Yeah. But kwa mina ngeke ukwazi because ngiyini Si black. si black. Yeah. Sihlukana nje ngolimi Yeah. because wena ukhuluma isiZulu mina ngikhuluma iSwahili. Yeah. Yabona. I'm sure. But for a color if We are it's a same Indian We are you same know uzomazi ukuthi lo hayi if umlungu same like umlungu ngena ubelungu Yeah. ngeke bakwazi ukuthi usokaphi if it's from Germany or from where Yeah. the same like mina ngumuntu omnyama but into nje ukuthi simele si fight mfethu kumele sibe unite. Yeah, true. Hayi, Uyabona ma ukuthi si unite yonke into izahamba kahle. Yeah. Yeah. Hayi, siyabonga mfethu ne. Sure. Sharp kabi yami. Hayi, kabi le inoli.